kona hayi angixolanga mfana yabona nje into eyongihlanganisa hayi angiyibona ayikho hayi ingane zingaqhubeka zizwane ingane akunankinga nezingane ingane hayi zingazwani ingane kodwa nje zibe negap ayizwani ingane kodwa nje zithi zihlakaniphisa amehlo kubi maki ngale ndlela kubi mazoloko zishona phansi zingavula amehlo hayi koba enye into. Kodwa manje ngoba ngilana nje bengizocela ukuthi kube noxolo phakathi kwefamilies. Phakathi kwami nawe. Yeah. Maye kodwa ngani phakathi kwefamily ngoba yonke lento isiyezinganeni manje. And ingane angithanda ukuthi sikhule nayo lento. Uyangilingona ingane. Uyangilingona. Ngoba phela mina ngiright ngihlezi lapha. Angiphumi mina, angihluphi umuntu futhi. Uyangilingona sengizoze ngivane nawe besivele sihlanganiswa yini vele soze sizwane. Size sathelelana amanzi ngalithini ingane. Ngoba phela ngithi ngilight lapha engihlezi khona nginje. Usawubona ubumkhulu ngane ujabula ugqume njengechwane ngithi sawubona. Yini manje sekumele ngikulandele emumva ke sengathi manje wena uyistromisi sami. Hayi man, hlala kwakho. Unyoko wakushiyela umuzi. Hlala kwakho nje ukukhulisa inkukhuza kwakho nezingane. Shiye mina phansi ingane. Ngishiya nje ngomusa kaNkulunkulu. Shiya umama phansi. Okusho ukuthi kusazoqhubeleka ke futhi. Ingane zethu zisazoshona. Ngoba indlela ebishayo ngayo leya ngane bungeke nje uzuthande nobubi yakho. Yeah, cause manje lento le isiphazamisa nobungani beingane. Yabo lonto le ngoba ichaza kumama ukuthi nje shiya phansi shuthi yena akayimisele ukwenza uxolo nawe njengamanje ngoba isikhazile ukuthi nayo usanesilonda esingapholi. Ngabona ukuthi okay bayajola ubaba nomngani kamama. So bagcina sebengasayifihli into yabonke. Sebeyenza nje nesesazi okay bayajola. Umama lo wamuva ini umngani kamama. So nje bazama ukuthi samukele ukuthi umamncane wethu okay besimthatha njengomamncane-ke besingenankinga naye. So into engibukayo uzoshintsha la ekhaya uzama ukuzoshintsha yonke into. Umana-ke emva kokusashone kuke kwaney'mali zakhe ey'phumile. Lezo imali lezo wenza isifungo nobaba ukuthi imali ezosifundisa. Mina kuze kube manje angifundi. Imali bayazidla umamncane nobaba. Utama omncane ubefunda ezikoleni lezi right ezikhokhayo bamkhipha bamfaka esikoleni nje selokishini khona kaMashu. Uthe nje wasithela lo mama Nkosi yami kuyena umuntu edehleze engigadile ehleze engikhusela ukuthi angimuse ukuthi ipuru ukuthi ngoba ngizomqhatha nobaba. Usubona ukuthi manje zenze lezi zinto ofanele uzenze. Manje ngosuku ashona ngalo ubhuti wami ekhaya nowaba bengazi ukuthi wayephi mina ngangazi ukuthi njengoba ehambile uhambe nawe manje wagcina eshona ngendlela yashona ngayo imaki futhi nje wena mfana yona into engibizele yona le into engibizele yona le no phela kahle nina ngithenje mina nivuka nje nabuza nje kunina ngimoshela kanjani usuku yazi ngimoshela isikhathi kanjani no mfethu ungasizwa mfethu kahle uthethe mnangu umuntu engifuna ukuthola kwena mpethu kahle wena ufunani yona into ngizongisanganele wona umsanganele ngibizela wona wena umsanganele ngibizela wona iyangijabulisa lento ukuthi nina nizohlala ngama-feelings abantu la no mfethu ngicela ungizwe kahle umthetho khona ngizokwenzani mfethu ngicela wehlisa umoya ngizokwenzani lalela mfethu lalela ngicela wehlisa umoya mawukuthi wena awuyithandi lento enzakalayo kwayona le episode singayidlala nokuyidlala kuba soyidlala ngemvumo yakho kuphela wena nje ukuthi wehlisa umoya umlalele ukuthi uthi bengangitshela ingane ukuthi ngizokwenza lo msangano lo yikho phela ezathatha isinqumo sokuthi eze la ekhaya ngoba ufuna usiza ukuthi thina sikwazi ukuthi sikhulumisane nawe nihlale phansi imake mfethu okwazi ekhaya okwazi wona ekhaya uhlulwe yini pho ukuthi uze ekhaya wena uzokhuluma nami wena emve ubungxixi black wanqanqa nami ezingubeni kwasandikrekhelwe ngamathambo ekuku for heaven's sake mina ndandingakaze ndilale kwanentombazana. Ngicela ukubuza wemihle kuka ngaphi mina nawe senza lento le kukayi-4. Okay kukayi-4 yes and oku so bungangeyaso into lesikhathi bungayithandi wena lento kanjani zube nginxilile kaloku andithi uthatha advantage wena undisezutyala uzogqibamba uyolala nami. Ekugcineni phela khumbula ukuthi lo muntu masuqeda ukulala naye bomnika imali wena. Understand? So andisafuni imali yakho ke wena ufuna uthando lakho. Usefuna wena ngqo manje. Ngoba eyona nto indiphatha kabuhlungu kuba ngathi xa ndikubona uhamba nenkazana yakho phaa kube ngathi wenzelana.
futhi eyona wesiphathe engayi-understand kakuhle yile nto ndibuka ingathi ubuka i-strange ingathi awundazi kodwa shudu wanxila wena yazi ukuthi angazi kumele ukuthi ngenze njani ke ngicela ukuthi ungitshele mina ukuthi kumele singenze njani. sithandane akho kanto kumele uyenze andisafuni imali yakho andisafuni intwa yakho ndifuna mna nawe sijole officially wemihla yes uyazi into engeke izenzeke leyo naloku ukuthi ungibizele la angazi ukuthi umuntu wami engathini mase kuthiwa ubona lento le yenzakala nje manje. ingcono ke yakho into yokuba mhlawumbe umuntu wakho uzo-understanda betere what about mna i-boyfriend ebeninayo after ndale nawe ndayidampa ngoba beningasaziqondi noba ii-feelings zayo ndinazo khona umuntu wakucela ukuthi dampe i-boyfriend yakho besingazuba ngasho mina ukuthi ngiyakuthanda Shuthi lento eyayenzeka noBamtuli yaqhubeka isikhathi esingakanani niyenza nobaba. yena welokhu engishela nginqaba mina shela nqaba so mengabe sengiphelele umsebenzi bese silokhu vele-ke sesibonana Senibonana nobaba. yebo uBamtuli naqhamuka umntwana lo sena-9 years Sena 9 years manje. Okay, mama. Bangelichaza udaba. Yazi okungiphatha kabi nakho konke intoni ukuthi njengoba ngilapho uthi ngifuna ukuthi sizolungisa izinto kufuna ukuthi kulunge izinto ngicabanga ukuthi ngeke ngakubekela ekuqaleni ukuthi ngoba ngidinga umphefumulo wendoda yami ulale ngokuthula kodwa udadewethu usangidlala mengabethi wayengaqondile uyazi ungidlala phi na ngumngani wakhe uma kukuthi wayedinga usizo kwakufanele ukuthi afonele mina njengomngani wakhe kube yimina othatha isinqumo sokuthi okay ngicela ufonele uBamtuli kungabi uyena ofonela uBamtuli phezukwa layo bhuti uthi uBamtuli bese kunesikhathi emshela wena bhuti nje lento uyibona kanjani njengomngani wayengeke akwazi ukukhuluma nami angihlebela athi mngani wami awulungise kanje kuyanakala lana mina kuzwa kahle mama yes bhuti njengoba ngila ngizolungisa izinto akangangidlali akakhuluma okuyikona ukuze kwazi ukuthi izinto ziqonde zilunge